Sanibonani bakwethu. Nangoku ugogo Msele kunjalo esefikile futhi efika nezakhe ezishisayo ezimnandi. Ezimnandi ejabulisayo. Kungenzeka kube mhlambe unebhizinisi. Kungenzeka kube uyadayisa. Kungenzeka kodwa kuba abantu abangeni. Noma kodwa uyabona lapha ya nidayisa into efanayo bayangena. Ngoba yini yena ucabangile ukuthi njengoba eqala ibhizinisi kumele abe nezinto phela azozinyakazisa ukuze kwenzele ukuthi ibhizinisi lakho lihambe. Angeke ngiyagomela ukuthi uthi unebhizinisi kodwa ibhizinisi lakho ulenza njengomoya engcwele. Ngeke inkosi impela ulenze ngomoya engcwele abantu bebangaka bedayisa izinto ezifanayo. Mina nje benginombono noma ngikusiza ukuthi yini engakwenza ukuthi mawuzoplana ukudayisa kuqala bese uqale ucabange yona kuqala ukuthi konje njengoba ngifuna uqala ngokudayisa nje yini enye engayenza qala before ukuze into zami zikwazi ukuthengwa yini engase ngikwazi ukuyenza. Oh okay into engase ngiyenze kungcono ngithola into ezongidonsela abantu ngoba vele mawudayisa usudinga kuza abantu ngoba ibona phela abantu abazothenga bakwazi ukuthi uphakame nawe ukuze ukwazi ukuqhubekela phambili nomdayiso wakho ngoba ukwazi uva ngiqala ukuthi uvumbuke into eziningi ungazi noma ibhizinisi lakho lizohamba kanjani uqalelele awubona thabe nabe kubuza nokuthi angiphinde futhi ngithi kanje kodwa lokho kudingana ukuthi kuza abantu kuwena abazuthenga uma singenayo into yokubiza abantu okusho ukuthi ayikho le nto esiyenzayo njenganani njengokuthi wena une-shop yakho uyadayisa unezinto ezithile nje uphuma unazo uhamba uyithengisa thola phela into yokushisa ushise ngesikhathi ushisa ubiza abantu lento mawushisa uthi chotho nempepho phela ngoba kufuka uzokhuluma nawo nabantu abadala ucela kubona ukuthi abantu abeza nakwena phela bazothenga uyashisa uhlephula la thatha impepho yakho ufaka la uyashisa uyakhuluma ukuthi abantu abeze abangena abantu uyabona mhlambe khona nezinto njengoba kade udayisa vele ongasaziboni kahle qala phansi futhi phela ukhulume nabantu abadala noma musubona nje ngathi izinto zakho nje ziyanyimbiza kodwa kwabanye abantu ziyahamba khuluma ke nabantu abasizanayo ukuthi chabo nginenkinga kanje 1 no 2 no 3 kanje so angazi ngenze njani ake sikuthathe wena kuqala kwamhlamba igazi lakho libi siyakuhlambulula sikugeze kuqala siyakuhlambulula masiqeda ukukuhlambulula kahle bese sithatha lesibunge lesi sikunike sona ngoba usuhlambulukile okusho ukuthi nabantu abadala kuwena sebegezekile yabona njengoba sebegezekile okusho ukuthi sebezokwazi ukukulethela izinto ezinhle kuwena okusho ukuthi sekuzovuleka inhlanhla ngoba bona sesibahlanzile baba clean so njengoba sesilethe inhlanhla nje inhlanhla isiza kuwena kuzokhanya kuvuleke zonke izinto abantu bangene bezothenga ubone nje nawe ukuthi hayi cha ukhokho ungeze ngempela futhi ungayeki nokuthi phela ke la usebenzela khona kumele uchele ngoba kuyaqhamuka nje nomuntu ozotrap into yakhe ekwathi ngichele nje la mhlawumbe uchela ngesichithi ukuthi abantu bangezi kuwena cha wena nawe ke uchele ngokwakho ubulale lozo zinto oqala uyaqamba nje usebenzisa ishiso wenza yonke into yakhe siyakhanya uzobona lesi sibunge sinamandla ngohlobo lesimangaliso bakwethu ingakho ngihlala abantu ngibakhumbuze ngento yami ngiyazi ukuthi inamandla futhi abantu yabasiza bangafakaza ngisho abantu sebeke basithenga bayasazi ukuthi sisebenza kanjani kanti asiduli-ke futhi ngikutshela hayi simnandi kabi nje si-right ngesibunge sami sihamba nje kamnandi kabi siyabadonsa abantu izinto zonke zihambe kahle nje ngegama lenkosi elithulile lithentu ubone nje abantu beza nje ubone nje abantu beza kamnandi ngoba ayikho into ebuhlungu njengokudayisa kodwa abantu bangezi uthola ukuthi udayisa nje abantu ababuza kubuza into yakho uyazi izakhe ibe buhlungu uzuyisola ngemali yakho uthi hayibo kodwa ngithatha imali yami engaka ngihamba ngawothenga ukuthi ngifuna ukudayisa kodwa manje akusenzeki lutho hayibo hayi ngiyanitshela baba ukuthi enisukume ninyakaze niyabona imisebenzi ayikho kumele umuntu acabange manje ukuthi yini engizoyenza kodwa futhi amele acabange ukuthi kumele ngenze njani ukuze abantu bakwazi ukungena bazothenga uyabo nawe ke futhi ke phela ungathi mawudayisa bese uwangazi iba clean nje ube nje i-gentleman yabona ube muhle umuntu mezothenga umuntu kuyenzeka kube aqala abuke nawe ukuthi njani ingakho ngithi kezeka umuntu uqala abuke wena hayi cha yena abantu bayathandeka uyazi noma ungaqondile nje ukuthenga la ekhaya uthi usuthenga ungazi ukuthi kwenzakalani uyayibuza lona thiwa sewuthenga ngoba wazi kwenzakalani ubizwa ile yanto ngoba inokuthi nawe usugezile ngoba hlambulula nalabantu abakuwena egazini uyingakho ke sewube kuna nje abantu bezama welcome kuwena uyabona bafika nje kwena umuntu ngisho bethi uzoyixoxela nawe noma ethi uzokubingelela abesethi hayibo bengicela ukuza imali lapha usuyashona athi
eyi nomuntu engenamanje kodwa awunginike uyayizwa loo nto ukuthi imnandi kanjani imnandi ulale nawe ubalile amangqophana ntambama kube khona nje ozokuthola iy'ngane zingalambi ngoba sesisebenzela nje ukuthi umuntu athi imisebenzi ayikho iphelile ayisekho kudala abantu abasebenzi sekusiza kona ukuyizamela nje bakwethu hayi siyabonga kakhulu bakwethu manje izoyilalela kahle le ndaba ukuthi siye sifuna ukuthi iqalephi bese siyoyiphethaphi noma niyibone ukuthi umthetho wakhona kubalekile nokugeza ukuthi uma izinto zakho uzozenza zihlambulule eqala ugezeke bese uyabuya uzosebenzisa lezi zinto zakho uzoyisebenzisa zokushisa zokubiza abantu bazothenga ekunye ke kunasakona ngomhla ka2 uzobe kolesihlanu mhla ka3 umgqibelo mhla ka4 kuzobe kuyisonto ngicela kodwa abantu ukuthi abangidingayo bangibone kusukela ngolwesihlanu kube umgqibelo mhlambe kube ukuthi ke umuntu okhala ngesonto ke bandla kube uzofika ekseni ngoba nami ngisuke sengiphuthuma ngaseThekwini ngoba abantu basuke bengidinga futhi ke nje ngivane iqondane nje mangize ngalapho bavale bangidinge kakhulu ngapha ngaseThekwini ngiyacela ke bakwethu ukuthi ke bonke abantu abangidingayo basheshe ngoba kuyenza kwesinye isikhathi mhlambe ukuthi ebusuku mhlambe ngawo umgqibelo bangifonela abantu ukuthi athi umuntu nje ngisuke eCape Town nayibona sekunzima kanjani umuntu ezosuka eCape Town ezeThekwini abuyele emuva engazange azamthola ugogo sekuyaphoqa ukuthi angivuke mhlambe ekseni ngesonto ngisheshe ngikhawuleze ukuze ngikhavele engcono ngomsombuluko intathatha zibono yena bakwethu iloko nje ngisuke ngikwenza ukuthi ngisheshe ngigoduke nami ngesonto futhi ke abantu abaningi basuke beye emasontweni kuba yilo nalo umuntu ofika ngoba ezofuna nje lo ntwana encane mhlawumbe uthi nje into yakhe ayidingayo ngiyacela ke bakwethu ukuthi ke kukona konke sengikukhulumile niyabuka ama video agogo ku YouTube ku TikTok ningene nibuke na ku Facebook bakwethu ukhona ugogo Mseleku zibalulekile ugogo Mseleku izinto akhuluma ngazo kungeze kuyiloko kuphela angazi ngingathini sibonge uhlangane imali intontoni umuthi wenhlanhla umuthi womsebenzi ontontontoni yonke lonto ikhona kodwa kusuke ngeke kwazi ukuyimemezela ngasonke isikhathi odumba sibumbu uyawazi udumba sibumbu uthinta umuntu wakho nje hayi ngutshweni phela awu umuthi uzongena kanjani umthinte ngutshweni thinte nje la umthinta khona bese lapho uzoma baba uyayibona lona siyakhala njalo siyakhala kuyafudumala ekhaya ikhali yaqina hayi ke bakwethu njengoba senginazisile ukuthi ngizobe ngikhona egoli kanjalo kuzobe ngikhona egoli bakwethu ningagejeki ugogo kanti khona into oyifunayo insipho njalo bakwethu ikhona le insipho iyasilungisa isikhumba bakwethu iyasilungisa isikhumba nibona nje nathi sogogo ikhumba zethu zingasabonakali seyididisa hayi insipho nje kuphela bakwethu ngifuna ungibuke kahle angazi ukuthi ungangiqedela uthini bayadideka abantu abaningi bangithi abangiqedela indlela esetshenzwa ile yansipho iyasebenza abayaziyo bangakhomenta futhi bangasho iyasebenza bakwethu ngizisho zonke lezi zinto ngoba abanye bagcina bethi awukushonga ukuthi ngiyabona ngcono ngisho ngibhanqele ukuze wazi ukuthi into ethile content khona uzwazi thona mawusufona uzofona usho lokho okufunayo zikhona izinto bakwethu kodwa ayimemezeki zonke ngesikhathi esisodwa ngiyabonga bazalwane Facebook TikTok YouTube gogo kuyatholakala ngena emakhasini kagogo ubheka ugogo Mseleku umseshe uzomthola uma ngabe ukuthi uze eGoli awuyazi indlela ucela ilocation sikulika indlela makuthi ufuna ukuza eThekwini ucela ilocation sikulika indlela ikhona ifaka egcekeni kalakaqa siyathokoza amakhosi amakhulu ugogo njalo eGoli uzobe khona ngeinsuku zakhe azibalile ungadidiseki usho ngomsombuluko ukuthi wegogo bengiza kuwena ugogo usuke ngasekho siyathokoza amakhosi amakhulu siyabonga